This is the last day nginokukholwa Nkwanyana. Ngiyabonga abazali bami, ngiyanithanda kakhulu, ngiyabonga ukuthi ningikhulisile. Ekhaya ubaba hlezi ethi ena sikhuliselwa umndeni siyakuwona. Khona akumnandi as much ukuthi I'm leaving my home. Igama lami nguBongani Mlambo, umkhwenyane usuku umkhwenyana okanye husband to be kaNokukholwa Nkwanyana. Siyathemba ukuthi usuku lwanamhlanje izoba impumelelo. Igama uThimi wakaShozi, oqhamuka eMlazi. I'm one of abangani bamkhwenyana uBongani Mlambo. So nje I'm very excited for uBongani. I'm also excited kakhulu for ukholwa umakoti because ngiyabazi bobabili. Ngiyabazi very close personally because abantu engiphila nabo. Nini musa wonke. Nini mandla wonke. Nini musa wonke. And only you can change my life. Only you can make me right again. And even though I don't always do the right thing, but your grace is sufficient. Ngcwele, ngcwele, nini mandla wonke. Ngcwele, ngcwele, nini musa wonke. Holy, holy, you are holy. You are Holy, holy, you are holy. Holy, holy, you are holy. Holy, holy, you are holy.